Siphinda futhi namhlanje sibheka le ndaba leyo ukuthi intombi kumele uma ukuthi kade sihlalisene nayo mhlawumbe kuma wengane zami noma kuwukuthi nje noma kuthiwa sinayo ingane kodwa sikhiphe ihlanda noma kuthiwa sikhiphe kodwa sisebudlelwane mhlawumbe sesineminyaka kodwa ayikho into engisengihamba ngayenza kubo kwayo le ntombi futhi ngiyasebenza nje ayikho into engekhona bese kuthi uma kwenzeka mina ngidlule emhlabeni bese kuthiwa ayize emngcwabeni intombi ubani ungafela style leso basibulala isintu sibulala impilo yezingane lezi ingane suke sazoqhubeka iphile namhla kunengane ihambe ezogezwa ngenyongo yasemzini lapha engilutho khona engazwa nokuthi siwubani ngoba ngisho ngabe uthi uyintombi mangabe ngoba ngisho ukuthi ulotsholo ngwesifazana mangabe ukuthi awuchelwa ngenyongo uhleli kulowo muzi lo mhlawumbe ngezimo zokuthi lowo muzi ubungenabani kushaya isikhathi ukuthi mangabe ushona uyabuya ongcwatshwa kini ngoba vela uyilutho uzofaka ngisho ethongeni la khona ngoba ufana nentombi khona abakaqhoyiswa afaka isidwaba kwathi umfazi la ekhalo lezi ngane nithatha kuthiwa zihambe ziye emngcwabeni ngoba nazi ngoba babeyingane lento uthi kuthiwa umuntu mangabe ukuthi usithapha begeza amagceke kuthiwa hayi no ukhona nje wakwenza bafetha kafana nje so umkhwenyana ngaliphi kusho ukuthi nje umuntu mangasefike ngwashela kabili kathathu la endlini sekuzoba umakoti ngingamkhokhela ngalutho akayena umakoti lo muntu ugeza amagceke futhi akusikhona ukuthi umkhwenyana ukuhlawula akusikhona ukuthi umkhwenyana ukuhambisa inkomo zasekhaya kamama nekababa okuyimvuma ekababa okuyinkomo kamama le ukuthi uthatha umntombi engane akusikhona ukuthi umkhwenyana buhambisa inkomo ezibalekile efunakalayo eziyimpoqo eziwusiko impilo ukuthi ziyafuna ihamba phambili lezi ngane nihamba zithi nahambe zongcwaba namhlanje engcwaba abantu ekubeni nilazi iqiniselo ukuthi lonto leyo kunengane namhlanje ingane nesinyama kwenzeke lutho empilweni ziyabathola abantu ziyahlukana nabo niyalazi nokhwekhwe nilabazali nivuma kanjani ingane ihambe emzini ngoba ayilutho laphana izigezwe nje khishwa imbuzi igezwe ngenyongo yakuphi iwubani no guys nibuyela nje inkosi yembona emngcwabeni nayo bezila ko 19 intombi ngibangela ingane zabantu ngesinyama ngiyalazi ukuthi uveke ludala lezi ingane zabantu ulobona ngelwana kafana cha izulu simile uma ngabe kushona umuntu kushona mina kufanele kube ukuthi abalapha engimuhle khona noma la ngithandwa khona baletha ingubo necansi ngoba ngubaba womntwana akezi yena cha kuzothunyelwa nje ingubo necansi ngoba kufika abantu basemzini ngisho abethu akushona ubaba uma wentombi ke abasekhaya banelungelo ukuthi uma ahamba ongcwaba ulokhuzana wakhe usebele wakhe ephethe ingubo necansi sizongcwaba usebele bakithi uyokhalisa abantu khona lapha ngeke ufike nayo sekuthiwa khona mina emngcwabeni kakama wentombi ngithi hayi nami ngizokhala lapha ngithanga ngizokhalisa intombi yami no ayenziwa lento kanjalo nentombi makushona isokalayo kusuka abakubo kuba ukuthi babe nezingane ngoba bese kunezingane suke sekusho ukuthi khona cha bese kukhona into ekhona ethanda ukuphatheka noma ukuthi ayilutho lonto kodwa mase kuma wengane kungafanele kusuka abantu basemzini befike nalowo ngubo necala ukuthi hayi kombeswa bani ubaba wasibani kodwa akalutho iqiniso linjalo makuzasile ngoba zasemzini abasiyizinja kunjalo iqiniso linjalo sisazoyibungaza siyikhulume le ukuthi ubani ofike naleyo ukuthi akhanjwe lemngcwabeni hayi nibonile cha iqa ubani intombi sakhe bezila kwishumi baba ngeinkinga engane nabayazi beziyomala funa no guys ufuna ehambe nje yomala sibehlala kakhulu empilweni awusho lutho lokho ethongeni lo mfana akanantombi futhi lo mfana uyimpohla ngoba eshonile nje umuntu nje ongeze khunjule ngisho ukukhunjule ekhaya mhlawumbe kwenziwa lelo tiye ngoba senzelwa zingane zakhe kanjalo nelifazana emeshona engenayo into engaganile akalutho kushaya isikhathi ukuthi ahambe oganiswa ngoba vele la ekhaya usezoba ilokhuzana usuke uzoba ithonga elibi ingakho ngibabuza kwezinye indawo bathi no kade sikhuphula nje umfowethu washona wayeganiweni nimbuyisa kanjani mkhuphula yonke into niyenza kanjani umuntu ekubeni engenankosikazi ngoba umuntu ongenankosikazi ekhaya akakhunjulwa nje mhlawumbe amingalo akayenzelwa umsebenzi ngenzela lo tiye mhlawumbe ngelihlangu sakhe kugcine lapho owesifazana nje ngisho ngamenzela izinkukhu ayina siphambane nesinto ngane zakwethu leyo kuya kweintombi ziye emngcwabeni niyalazi impela into edala lapha ngiyeza no part 2 ngiyabonga ngethuba